iy'celo zenu zonke mazibe relevant, ngoba abanye abantu bacela amadoda babe behluleka ukuphatha kahle ama-boyfriend wabo. uSolomon ezacela ukuhlakanipha, wayecela ukuhlakanipha ngayo leyo nto, ngoba awukwazi ukuthi ucela umshado kuNkulunkulu ungakwazi ukuphatha i-boyfriend le onayo kuze beyibize ngenja. Phatha kahle i-boyfriend yakho bese ucela ukuthi ikushade uNkulunkulu. Awukwazi ukucela indlu enkulu ube uhluleka ukuphatha iroom lelo ohlala kulo, ungaliklini, ungalinakekeli. Izicelo zethu azibe relevant. Awukwazi ukucela imali eningi uhluleka ukuphatha i-350, imali ayiningi vele, iyandiswa. Izicelo zenu zonke mazaziwe yinkosi. Day 68, ukucela number 2, 1 minute every day.